Nginombuzo la ukuthi is there generational curse yini ekhaya? Because siyafunda size sifinyelele evarsity mase sifike evarsity kusi drop out. For example, uma wafunde eBrea Technical College wa drop out wangaqeda, umalume wafunde eISESA wa drop out wangaqeda, usisi wami wafunde eUKZN wafunda nase UFS wa drop out, and then ukhazini wami befunde eVarsity College naye wa drop out, and nami ngidropile out ngenxa yokugula. Usafikele uNkulunkulu to set free your family. Usafikele umoya ngcwele. You know, my daughter, ngibonga indlela o-analyze ngayo izinto. Sinenkinga ye-ignorance. Kunezinto nje ezenzeka empilweni zethu become i-pattern. Sizijwayele. Kanti that demon is working. And that demon it destroy kwasana. Uthi uyibona le pattern uthi kwenzeka into eyodwa but you relax. Ngisacela umusa kuNkulunkulu. Angazi noma kuzoba i-question yini. Kodwa kunento engihluphayo baba. Iloku ifika as ama-images emqondweni wami. Iqale ngikade ngikwenye funeral nje. So manje ngibona engazathi umntanami uzongishiya. And kuhamba isikhathi kuze kufike la khona engazi ukuthi sengisemncwabeni nje impela siyombeka. Okay. Manje angazi ukuthi those are wrong images, my daughter. Ngoba uNkulunkulu akakusho kanjalo. Musa uzofika kuwe. 5 years ago ngifika la ngike ngakhuluma ngendawo yasekhaya eseClermont. All right. Wathi ucela ngime kuyona. Manje umfowethu uyacela ukuthi ucela siqhubele phambili ngoba ukuyindawo kaMkhulu ozala ubaba. All right. Ubaba angayifaka igameni lakhe wathi washona. All right. Manje kufanele siyithathe siyidivide mina nomfowethu noma sisebenze ibe ngoba indawo enamakotishi. Okay. Manje angazi noma ngingakwazi ukuthi ngibuyele kuyona. You'll wait for me. Okay. Okay. Yeah. Uyenze lutho uNkulunkulu engakasho. Yebo. And kathi usentabeni usebenza and umoya ngcwele wakhuluma ngayo again. Ngilinde. Ngizokutshela ukuthi uNkulunkulu uthini in a right time. Okay baba. Amen. Oh ngiyabonga. I know ukuthi kubhlungu kangana nokulinda. Ngiyazi ukuthi ukulinda kuyinto enzima kangakanani. Yebo. Kodwa uma wazi ukuthi uNkulunkulu uyawenza umusa phe kwempilo yami kube khona akaxoxayo. You'll wait for me again. Yebo. Ngiyazi ukuthi uthembekile. Ukulinda kuye kunomphumela ngcono.